Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha likhithika. Ake sibheke ke kulezi zincazelo ezilandelayo ezingachaza leli phupho. Uma ephusheni iqhwa likhithika kahle, lokhu kungakhombisa ukuhlanzeka, ukuqala kabusha noma ukugeza izinto ezingezinhle empilweni yakho. Lokhu kungabhekiswa njengomlayezo ukuthi kufanele ulahle izinto ezisindayo futhi uqale impilo entsha ngendlela enenjabulo. Ukuphupha leli phupho kungaba uphawu lokuthula kanye nesidingo sokuthatha isikhathi sokuzindla noma sokucabanga ngobuhle bempilo. Lokhu kungasho ukuthi ungase udinge ukuphumula ekuphithizeleni kwansuku zonke. Ukukhithika kweqhwa ephusheni kungasho ukukhanya ezimweni ezinzima lapho izinto zibonakala zimnyama. Iphupho lingakukhumbuza ukuthi ngisho nasebusuku obumnyama kunokukhanya okungenzeka bufike. Ukukhithika kweqhwa ephusheni kungakhombisa izinguquko ezihamba kancane kodwa ezinzinzile. Uma likhithika isikhathi eside ephusheni lakho, kungasho ukuthi izinguquko ezinkulu ziyeza empilweni yakho, kodwa zizofika ngesikhathi esifanele. Uma ephusheni ungakujabuleli ukubona iqhwa, lokhu kungaba uphawu lwezinkinga ezidinga ukunqotshwa. Siyabonga, nisale kahle.